Nje sizothi wena obungakamtholi uJesu mfune senokutholwa umbize seseduze. Omubi makayishiye indlela yakhe. Nomuntu owenza ibe mibi imicabango yakhe. Abuyele kuSimakade uyokuba nomusa kuye. Amen. Nansi indaba enkulu. Umuntu owenza okubi nenhliziyo yakhe embi nemicabango emibi abuyele kuJehova uyoba nomusa kuye ezukuthethelela kube kukhulu. Namhlanje wena obungakamtholi uJesu funa uJesu nanku umusa. Nasi inhlanhla namhlanje nasi inhlanhla uthi uzoba nomusa kuwe wena obungakabi naye mfune namhlanje senokuthola umbize seseduze. Mcabango emibi ushiye eceleni uthi uzoba nomusa kuwe enza ukuthethelela kube kukhulu. Sizosho njalo kwambonami funa uJesu esenokutholwa umbize seseduze. Alibonge igama lenkosi. Funa uJesu uthi uzokwenza ukuthethelela kube kukhulu namhlanje. Alibonge igama lenkosi.